Lezi indaba zehora lokuqala sikwethezona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Imbukele nazo ezinohlonze emini nje. Abalisa abane badutshulwe bashona endaweni eyimjondolo e-Overcome Heights eMuizenberg eKapa. Idumbu zabo zitholwe zidindilize eduze nomgwaqo. So 270 million rand will have to come out of the fiscus, and indeed it will come out of DPME. Ikomiti elihlela umhlangano oqala ozokwandulela i-National Dialogue lithi konke sekumi ngomumo ngaphambi kokusingathwa kwanomhlangano yize kusenembuzo ngokuthi izoqhamukaphi imali yokuxhasa lolu hlelo. Iphathimandla zomnyango wezasekhaya kuzolonke zihambele eJimmiston namhlanje ziyohlola umonakalo ngemva kokungqongqiswa ngomlilo kwamahhovisi alomnyango. Mbukeli ngikubingelele ngikwamukele indabeni zehora lokuqala elizethulelwa unoxolo uMamtshali wakwamwala. Sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje emini. Kudutshulwe abalisa abane bashona esigamekweni sokuqothwa ngenhlamvu kwabantu abaningi ngesikhathi esisodwa emjondolo i-Overcome Heights eMuizenberg eKapa. Kubikwa ukuthi izisulu ziphakathi kweminyaka engama-20 kuya kwengama-37 ubudala, kanti idumbu zazo zitholakale zidindilizile eceleni komgwaqo. Abaphenyi abangaphansi kophiko olubhekele amacala abandakanya amaqembu emgulukudu basebenza ngokuyikhandla ukuphenya ngembangela yalesi sigameko. Nokho-ke kunokukhathazeka njengoba seziyinsakavukela umchilo wesidwabi igameko zokudutshulwa kwabantu esifundazweni iWestern Cape. Ikomiti elihlela umhlangano wokuqala ozokwandulela ithangami zengxoxo ngesimo sezwe eyaziwa nge-National Dialogue lithi kuningi eselikwenzile ngaphambi kokuqalisa komhlangano wangoLwesihlanu ePitoli. Abagqugquzeli besithangami baphumele obala kuleli sonto beqagula ukuthi ukuhoxa kweyinhlangano ezinomlando eziqanjwe ngabaholi abanohlonze ngeke kube nomthelela omubi ekuqhutshweni kwesithangami sengxoxo ngesimo sezwe. Ngemva kwesimemezelo sokushenxa kwesikhwama sezinhlangano esifana neThabo Mbeki Foundation kanye nezinye ezinohlonze einhlakeni zokuhlelwa komhlangano wokuqala wesithangami, ikomiti eliphezulu eliqhuba amalungiselelo selibhekane nokuphendula izikhawu ezahlukene ngokuthi kungenzeka ukuthi lesi sithangami sengxoxo ngesimo sezwe sesigwamandwe nguhulumeni asekhona lokho ebesungulelwe khona. I don't believe that government's trying to hijack the platform. I think in real terms, we are calling on the state to act. And as head of state, the president does need to be part of a national dialogue. He's mandated as part of the national dialogue process in the constitution. So there's a constitutional objective in this process. Bekunesikhalo esikhulu phambilini einhlakeni zomphakathi ngeindleko zemali yokusingatha isithangami sengxoxo ngesimo sezwe njengoba bekunembiko ethi kuzodla igidi zamarandi. Ikomiti elihlelela isithangami liveze ukuthi isigaba sokuqala semali ezokhishwa uhulumeni ingaphezulu kwegidi engama-200 zamarandi kwamanje. So 270 million rand will have to come out of the fiscus, and indeed it will come out of DPME, which is responsible for planning and monitoring of the kind of development in South Africa. So the intention is to ask DPME to look at what their development objectives are, how it is that they can leverage on the existing plan within the DPME in order to support the dialogues. Umhlangano oqala yiwona ozocabanga ngeinhlelo zikakhukhulela ngoqo wezithangami zengxoxo ngesimo sezwe okuhlelwa ukuthi zibanjwe kuwona onke amawadi eNingizimu Afrika. Ikomiti elihola ukuhlala komhlangano kulindeleke ungene ngoLwesihlanu lidalulwe nesamba semali ezosetshenziswa kuleli sonto. This weekend is sitting at the moment around 20 million. It's 1,000 people that are coming in from all 9 provinces. There's a road infrastructure, there's a flight infrastructure. Sesidambile isimo eFaro Park eJimmiston eMpumalanga yeGoli emva kombhikisho wayizolo kanye nokukhishwa kwabantu ezindlini. Ngesikhathi kuqhubeka lomkhankaso wokuxoshwa kwabantu endlini, ababhikishi bathungele ngomlilo ihhovisi lomnyango wezasekhaya eJimmiston. Njengamanje ke mbukeli isixhumana intatheli indaba ze-SABC uCalvin wakwaDludla olandelela ke ngalolu daba. Cebisa asikubingelele sikamukele indabeni zehora lokuqala. Hayi kubuya sengathi cha isimo sidambile ke namhlanje ngemva kokuthi ababhikishi bevuka umbhejazana izolo. Ingabe sayithelekile yini iphathimandla zomnyango wezasekhaya ukuzohlola phela umonakalo kuleli hhovisi elithungelwe ngomlilo?
noxolo angikubingelele ngibungelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya njengoba ubona lezi ke yizona izikhulu ke zomnyango wezasekhaya iphini likaNgqongqoshe eselikhona nalo kuzokhuluma nabezindaba ngesigameko esenzeke izolo njengoba noxolo ubona uHerbert ekukhombisa amahhovisi lawa ashe angqonqa izolo awasebenzi njengamanje uma ngabe sizwa siyezwa ukuthi ke uzozama ukuchazela abantu ukuthi ke bazokwenza njani ukuze bakwazi ukuthi ke baqhubeke nokuthi ke basebenze njengoba umbona ke uNjabulo Nzuza eza ngapha ngakithi uyena ulona ke iphini likaNgqongqoshe ozokhuluma ke nabantu izolo kuthiwa khona abantu ababili abagcine beboshwela amacala ke okuthungela ngomlilo besingakazizwa ke ezinye igameko kodwa abomnyango wezasekhaya balano xolo izolo bashilo bathi ke omazisi kanye nama-passport izinto ezikwazile noxolo ukuthi isinde kulesigameko sayizolo silinde nje njengoba ubona usezoqala ukukhuluma nabezindaba uNjabulo Nzuza ukuze sizwe kabanzi ngokuthi ke baphathele nabantu ngoba abantu banexhala banetwetwe ngesigameko esenzeke izolo uHerbert uyakukhombisa uyongena lapha yakuleya ntuba ukuze ayokwazi ukuhlola khona isimo ngokwenzekile izolo njengoba ubona amathimba endaba ehlukene emlandela uyongena ngaphakathi sebemchazelile-ke ukuthi-ke isimo sikanjani sesilinde nje ukuthi akhulume nathi ukuze achazele abantu ukuthi-ke ukusuka la kuzokwenzakalani nanokuthi abantu-ke usizo oluvela kulo mnyango bazolithola kanjani. Wedludla kubo labo mhlawumbe uma ngabe usihlola nje wena isimo njengoba usho na ukuthi bakhona ababili okuthiwa sebeboshiwe kuka kwaba nezinkulumo laphana ezinkundleni zokuxhumana sekuthiwa ilaba abokufika kuyibona bathungele mhlawumbe kukhona neni kuhoshayo mayelana nalokho. Ibingaqinisekiswa leyo mbiko imbiko esingayibiza ngokuthi ke amahemhemu nathi esizwa ke ngabantu ke abasitshelayo kodwa noxolo ke ngisho ngithi ke silindeke amaphoyisa ukuthi kube yona keep statement esiqondile ukuze asichazele kahle ukuthi ke labantu laba bawobani imvamisa ke kungaphela amahora amaningi uma ngabe umuntu eboshiwe ukuze avele enkantolo uma ngabe bevele enkantolo la sijwayele khona njengeindatheli ukuthola khona ukuthi lo muntu ungowakuphi indawo neminyaka emingakho usebenza apho uhlala kuphi kodwa kwamanje angeke size sithi mhlawumbe siyahlawumbisela sizolinda amaphoyisa ukuthi kube yiwona asichazela kabanzi. Sibonga kakhulu keDludla ngalo mbiko solokhu nje silandela lolu daba mbukelo obeku Calvin okaDludla unkanise lapha eJimmiston lapho kuthugeleke khona amahhovisi omnyango wezasekhaya. Umengameli uCyril Ramaphosa usenxuse abatshali imali ukuthi balalele ikhwelo lokutshala imali kwezamanzi. uRamaphosa usho lokhu ngesikhathi ethula inkulumo yosuku engqungqutheleni yokutshalwa kwemali kwezamanzi eKapa namhlanje kuseni. Uthi inhloso ukubonisana nohulumeni kanye nabalingani abahlukahlukene ukuze kubekwe amanzi ezingeni eliphezulu lomhlaba. Now the Global Outlook Council and the Global Water Investment Platform will serve as the world's premier high-level political and investment platform on water. It will track progress, unlock finance, report annually, and align efforts across the G20, the UN, multilateral development banks, and the private sector. We will, through this process, be able to have accountability to see whether progress is being made on investments in water. It will also mobilize the leadership, the capital, and also innovation that is required to transform water from a crisis sector into an opportunity sector. Ikomiti lePhalamende lesikhashana eliphenya ngeinsolo ezenziwa umkhuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal uJenene uNhlanhla Mkhwanazi labelene ngohlaka lwemigomo yokusebenza kwalo kanti kusasa kulindeleke ukuthi amalungu alo ahlangane ukuze avumelane ngalemigomo. Leli komiti lesikhashana lijutshelwe ukuphenya ngezinsolo ezenziwa umkhuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi malungana nezingqinamba ezikhongethe umnyango wamaphoyisa. Leli komiti lahlala okokuqala ngqamhla zinhlanu kwephezulu labe seliqoka usihlalo walo. Number one, let me check. Do we agree that the terms of reference will be released on Friday? There is work that has been done by Parliament already. So it should be easy to get the terms of reference released. What agreed?
Amalungu ekomiti yasehlinzekwe ngohlaka lwemigomo yokusebenza kwalo kanti kusasa kulindeleke ukuthi ahlangane ukuze avumelane ngale migomo. Yize kunjalo, kepha elinye ilungu lekomiti aligculisekile neze ngesivinini okuhamba ngaso lolu hlelo. Ngaphezu kwalokhu-ke elinye ilungu lekomiti lithi kufanele kwethulwe uhlelo lwemigomo yokusebenza futhi lulandelwe ukuze kuhlangatshezwane nomnqamulajuqu. Kodwa-ke kubuka sengathi kuzoba umqansa lokhu. Honorable Ntuli is proposing that if you follow his proposal, it means the next meeting will not happen here. And maybe some activities of the committee for the month of August will not happen here. Do we agree? Lesiphakamiso sihlongoza ukuthi imihlangano ingabanjelwa kwamanye amadolobha ngaphandle kwaseKapa, kanti elinye ilungu lekomiti lithi umsebenzi wokuhlela uyinselele kangangokuba ukulalelwa kwezingxoxo kanye nobufakazi kungase kungaqali kwephezulu njengoba bekuhleliwe. Mbukeli okwamanje ke sizinje keqo ngapha ngaseyitolo sizobuya nje. Uma ngabe sesibuya sokuphathela uWT. I-MK Party seyinikele inkantolo ephakeme yasePitoli emzamweni wayo ukuphikisana nesinqumo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa sokunikeza ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu umhlaba khefu. Sikubingelela siphinde sikwamukele mbukeli mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi abalisa abane abaneminyaka badutshulwe bashona endaweni eyimjondolo Overcome Heights eMaizenberg eKapa. Idumbu zabo zitholwe idindilize eduze nomgwaqo. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku SABC Plus. Ngena kuzo nje uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Mbukeli sithanda ukwexwayisa abaneyinhliziyo ezisheshe zizwele ngalombiko olandelayo. Amaphoyisa aseMpumalanga aphenya isigameko sokubulala ngemva kokutholakala kwesidumbu esicwiyiwe sowesilisa obeneminyaka engama-37 okusolwa ukuthi ugwazwe intombi yakhe eneminyaka engama-33. Umphakathi kanye namalungu omndeni basashaqekile ngesenzo sokubulawa ngesihluku sowesilisa notholakala sethule kanti esinye isitho somzimba kubikwa ukuthi umsolo uzamile ukusishisa ngomlilo. Amaphoyisa athi uphenyo liyaqhubeka malungana nalesigameko kanti nomsolwa uphekwa ngemibuzo. 33-year-old female who is arrested currently is alleged to have stabbed male friend as well as dismembered his body and then torch some of body parts and put them in different bags, including a maize meal bag as well as a plastic bag. Kunxuswa izakhamuzi ukuba zibikela amaphoyisa nganoma iziphi izigameko zokuhlukunyezwa ezibhekana nazo kungaze kufinyelele esimweni esifana nalesi. Amaphoyisa athi akhathazekile ngalesigameko njengoba kuseyinyanga yokuhlonipha besifazane. We just urge members of the public, whenever they come across challenges in their relationships or whatever, they should at least seek some assistance. We don't want to have such horrific incident, and especially that it happens during Women's Month. We are having a serious problem of women being abused and killed. Kulindeleke ukuba umsolwa avele kusasa enkantolo yemanje yase-Emelo. I-MK Party seyihlehlele enkantolo ephakeme yasePitoli emzamweni wayo yokuthi kuchithwe inqumo ezithathwe ngumengameli wezwe uCyril Ramaphosa maqondana nokugunyaza kwakhe umhlaba khefu ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu. I-MKP kanye nomholi wayo uJacob Zuma bachithwe inkantolo yomthethosisekelo ngelokuthi isimangalo sabo senkantolo engafanele kungakho sebefake icala esigcawini senkantolo ephakeme. Iqembu lifuna inkantolo ichithe zonke inyathelo zikaMengameli Ramaphosa kusukela kumhlaba khefu awunikeze ungqongqoshe uSenzo Mchunu emva kweinsolo ezibucayi ezavezwa umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant noma ke uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Bafuna kuhoxiswe nokuqokwa kangqongqoshe omusha wamaphoyisa uSolwazi Firoz Kachalia. I-MK Party ifuna nokuthi kungahlonzwa ngokusemthethweni ukusungulwa kwekomishana kaMadlanga ezophenya isusela kulokho okwavezwa obala ngumkhwanazi.
Kuyaqhubeka ukungaboni ngasolinye phakathi kwe-ANC ne-SACP ngesinqumo samakhomanisi sokungenela ukhetho lohulumeni beyindawo lwangonyaka ozayo ngokuzimela. Lokhu ngemva kokuphawula kanobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula nothe kucacile ukuthi abavoti kuzofanele bakhethe phakathi kwalamaqembu omabili yize ebambisene. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthe isinqumo se-SACP sokungenela ukhetho lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo sisho ukuthi amalungu kuzomela akhethe phakathi kwamaqembu womabili. I-SACP ithi umgomo wobulungu obubili kumfelandawonye wandulela inkathi yokhetho nenguquko yaseNingizimu Afrika. The reason why the Communist Party has not contested elections in the last 30 years is not because of some permanent conviction that the SACP is antithetical to elections. It is because there was a strategy that was relevant over the last 30 years, and that strategy was such that the Communist Party decided, particularly moving towards the 1994 transition, that part of our participation in the national political discourse and exercising the power of the alliance is that it shall be exercised by supporting the ANC. Leli qembu lamakhomanisi lithi aliqondile ukuqhudelana ne-ANC kodwa lingenela ukhetho lukazwelonke lohulumeni basekhaya nokuhambisana nesinqumo esathathwa engqungqutheleni yalo. The primary consideration is that we'll work with the Progressive Bloc, and part of this, the Progressive Bloc, could be and would be the ANC. To contaminate the discussion we're having now about planning for government we have not come into is unproductive for the Communist Party. Because the Communist Party is building its base right now in order to be ready for the elections. I-SACP ithi izoqhubeka nokusebenzisana ne-ANC ukuze kube nezinguquko ezweni. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uGosiyen Suramkhupa uthi uhlelo lwamandla ogesi lusimeme kakhulu. Uthi angeke lube khona uhlelo lokucisha ngogesi kuze kuphele ubusika. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Gosiyen Suramkhupa uthi ithimba longqongqoshe lenza konke okusemandleni ukwenza ukuthi ugesi ungabi eqolomo. We got the financial support from the South African taxpayer to say we are investing. I'm making the deliberate point that is the South African taxpayer through the fiscus that is, of course, led the National Treasury Minister Kodongwa, and then gave us the kind of support that is required. Uthi zisakhona ke izingxenye zezwe ezisabhekene nokuncishiswa kwamandla ogesi. We don't have load shedding, but there are many people in many parts of the country that are experiencing load reduction. So that's a downstream isolated capacity constraint such that the infrastructure at the level of distribution and reticulation is not sufficient to provide. Ushayeleke ihlombe zonke izisebenza kwa-Eskom komsebenzi wazo omuhle. And I really want to congratulate Dan and the rest of the team, the 42,000 plus men and women at Eskom, for being able to keep their shoulder to the wheel, transfixed on the resolution of what is essentially an existential challenge that continues to face the country, but we are more than confident that we are getting out of the woods. Ungqongqoshe ke uthi inhloso yabo nje ukuthi elakuleli lingabi sebumnyameni. Ungqongqoshe womnyango wemfundo ephakeme uBhuti Manamela useqinisekise izwe ukuthi izolandelwa yonke imigudu efanele eqokweni kosihlalo bamabhodi engamele amasitha. Lokhu kuza ngemva kokuthi kwasuka omkhulu umsindo lo ngenxa ke yendlela loluhlelo lwalisingathwa ngayo ngaphansi kube ungqongqoshe walomnyango uDokotela uNobuhle Nkabane. Kulezi insuku eziyishuminesihlanu engene kuleli hhovisi ungqongqoshe omusha wemfundo ephakeme uthi sekuphothulilwe ukuphakanyiswa kwamagama abazoba wosihlalo bamabhodi amasitha. Waphinde waqinisekisa ubuqotho balolu hlelo. The nominations have since been closed for the chairpersons. The nominations have since been closed. The team in the department is looking through those nominations to look at who meets the criteria. Ngenxa yezinqinamba ezikhona ngesikhwama esichasa abafundi NSFAS, uManamela uthi bafuna ukubuyisa uzinzo kulezi nyanga ezintathu ezizayo. We'll do everything in our powers to support them. I think someone asked the question: is NSFAS failing in its duty? There's no denying that there's been fundamental challenges at NSFAS. If you look at the last years, we've had, I think, almost 9 CEOs, if I'm not mistaken. Administrators have come in and out.
We've had changes in the administrative, in the board. We've had allegations of corruption. Manamela uthi izinsolo zokucwasa ngokwebala uma kumakwa esikhungweni iUCT nazo zizophenywa. Uphinde wathi uma kukhona isidingo kukhona abazoxoshwa. Mbukeli ube nosuku oluhle, usale kahle.